Listen to my story. Ngintandane ngidlalwa ilo baba ongebaba ozenza uthembekile ngithembekile. Lalela ngikudlele le story. Ubethi ngiyintandokazi yakhe, indodakazi yakhe. Ubethi ngigazi lakhe, uzalo lwakhe. Eningini ubengaze ngezwi ukungikhomba. Emphakathini ubeyindoda ehlonishwayo, ngisayiphatha esontweni makusukuma yena beqhuma amini. Phambi kwamama wafunga, elele kula mashidi amhlophe, wathi soze waphula ezabi zethembiso. Wathi uzowunakekela umndeni wakhe, kanti wayazi ukuthi ufihle induku emqubeni. After 3 weeks noma simfihlile, zashintsha izinto. Bengihlala naye endlini, ngiyumntwana ongakaphumi esandleni. Kodwa yena ubaba wakhetha ukungenza umfazi endlini. Wathi uma ngiye ngasho uzongiphenduza inhlekisa ezweni. Washaya waqeda ubaba esibayeni sakhe. This is a true story. Sahlala kwi-double story. Akekho nedobekazi ngale story. Sengisho bezothi story. Onkosi kade mina ngizoyithola nini ijoy wangenza baba. Enjalo bengenisa abagqoko stomach out. Ubengikhipha out njengenje yinje solumsila ngabe uyatshikiza. Even liduma lina ubengena nembeza lomthakathi. Ngangigeke ngingene ngaphakathi. Phela uyasabisa lomthakathi. Okay, leso suku ngangekho right. Kwazini wena ngekho right. Ubaba senze Mr. Right, wayesevele waphuma ngo right. Okay, ngayiclinic. Ngathola ukuthi ngi-pregnant. Ngina 3 weeks ngi-pregnant. Amathe omemlenyeni, izinyembe zazehlela, amadolo agcwele amanzi. Onkosi ngizomtshela kanjani lo mthakathi? Okay, uma ngifika endlini ngaqonda isibindi ngathi that I'm pregnant. Wangigqolozela ngalawo mehla agcwele ulaka. Wathi excuse me ntombazane, sinjani? Ngathi that I'm pregnant. Waphenduka ngokushesha wathi this situation need a solution. Uzokwenza abortion. Ngaphuma endlini ngithi ngibuyisa umqondo, ngathi ngibuya ntambama, kahle ngatshezwa impahla egethini, ngathi ngibuzwa kwathiwa umuzi udayisiwe. Yo, angikholanga ngoba ngathi angizwanga, kwathi ngithi uyadaka madala ngaphinde ngazibamba. Onkosi